Kunendlu la fika uma ungena nje phakathi ehlukana ngemnyango ngapha kuyabe besilisa ngapha kuyabe besifazana uyazazi umuntu osuke edingakala la afisa ukuthi siwenze njani ngiyacela ukuthi ningakhathazeki ukulisebenzisa ngiyaxolisa insizwa zakithi ningadingi mhlambe indlela yangapha emadolobha kodwa bengicela insizwa ukuthi ngoba kunobaba abafaka igqoko sikhiphe bafowethu ningadingi ngiyabona ukuthi zinhle ngiyacela kanzawethu ngiyacela bafowethu ukuthi njengoba kunabantu abadala sihlale sikukhumbule sisazojabula kusazofika nama-artist kodwa ekujabuleni kwethu sikhumbule ukuthi kunabantu abadala phakathi kwethu futhi sisesontweni ngiyacela ukuthi wonke umuntu nje azizwe esekhaya sizodla sonke sizoba right sonke le into izoba kahle ngicela ukuyivala lapho amen sawona sanibona hayibo sanibona ninjani happy right bese ngiyagula ngicela kodwa ke yazi ngoba sizala ngona sizolala bengithi usihlala bengithi ikhekho ulungisile bhuti bengithi idolobha ulubeke lapha kuze ngizoyibona lento engiyizela yabo akwazi ukugijima into engekho inathe Oh,
Esona man. Kwenza sihlabela. Kanti manje ngiyakuzwela ngoba igama lami Kanipho ngoNcube Sibongo. Uma kukhona abahambisana nami kahle sanibonana. Kodwa kakhulu laba abancane. Bafuna sizoyenza la. Angazi yazi. Kodwa kufanele mangifike ekuseni qala ngokudla kuqala. Maybe hyper kakhulu uma ngabe ngadli. Uvele ngiphelele i-appetite. Nisho njalo? I-appetite. Kufanele ngiqale ngokudla kuqala bese ngidlala. Yabo? Ya. Kodwa kubalulekile nje ukuthi sizojabula kuphela ngithi. Siyacula nje ngithandeni Yesu. Ameni kuyizolo. Shumayeli ameni bakubiza inkosi emusisa la. Amen. Okay. Ukhona unosisi wami wevocal. Ngicabanga ukuthi ukhona usisi Ninela. Ukhona sisi Ninela. Baba. Ubhuti. Bafuna nipharijenda. Jeez. Ifanele nipharijenda lapha bafethu ukuthi ubani. Sengathi manje mina wrong. Chakazi wrong. Yabo ukhona ubhuti. Nene. Woza phela ubhuti. Mfethu wafambisana ngakuyeza.
Simshakuza. Uthando. Sanibonani. Fanele wonke umuntu ajabule namhlanje ngoba sizocelebrate ukufika koMnazaretha into yabankulu emhlabeni kunazo zonke izinto. Yathi mkhulu Cela uNamahle Nzimande asondele ngaphambili bathi usekhona. Unyazi lunobubele nawe. Unyazi lunobubele nawe.
kwanda nkunze ihlaba zehlazo xoxo xoxa amaxolo ukuba kukizamo ngisazoqhubeka kodwa ngisacela kube ihlabelelo u-1 amavesi amathathu ngize uamahle vula umbhodo omkhulu kakhulu kodwa sasa manje masemela jaje umfundisi Mathondo baba umahaye kusethiwa ngabakhomende amajaji wathi haya usikho akusikho maNazaretha wathi kubhibhisa igubhu kubhibhisa so uma ngasethiwa mina
ngirate nje sesesisaba ukuhlabelela ngoba manje lokho enihlabelela lakho thina sikwazi awume kancane ungaqashayela umuntu bezwe kwevuma ukuthi bavuma kanjani ungaqalela sibonile inkanyezi yakhe
Shumayeli, izihambeli zethu zonke ezikhona, i-guest speaker ubaba uDokotela uSibiya, ne-guest speaker yethu ubaba uDr. Mahaye, osihlalo benabasha bakhona, namakomiti onke akhona enabasha nenathesa, usihlalo benabasha lapha ekhaya, ama-alumni onke akhona ngiyababona obaba Mkhize, nama-branch onke akhona, nezihambeli zethu zonke, kuyayithiwa all protocol observed, ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uNyazi, amen. Bantwana benkosi, okwami kuncane kakhulu akukuningi, kuthona nje isihloko sami angithi nje iyini nathesa, futhi kusho ukuthini kuba yilunga lenathesa. Inathesa bantwana benkosi inhlangano yabafundi basemazingeni emfundo ephakeme yasungulwa ukurepresenta abafundi okanye ukumela abafundi bamaNazaretha benkolo yobuNazaretha ebandleni lasebuhleni bamaNazaretha, amen. That's the shortest definition. Inhlangano yabafundi ezikhungweni zemfundo ephakeme eyasungulwa ukumela abantwana bamaNazaretha ezikhungweni zemfundo ephakeme, isungulwa-ke ngabantwana abangaphansi kwasebuhleni bobuNazaretha obuhleni bobuphakama ibonkosi. Ngakho-ke kusho ukuthini okanye kumele aziphathe kanjani umuntu oyilunga lenathesa. Ngiyathemba-ke thina ngey'khathi zethu bosihlalo kwakuthi uma ngabe kufika abantu abasha ngaso sonke isikhathi sasibenzisa i-orientation, yayithi uma siyenziwe i-orientation yesikole ebese thina sibalanga sibenzisa i-orientation yenathesa. Angazi noma senikwenzile yini lokho. Kule orientation ilapho khona suke nikezwa yona ne-constitution nonke, i-constitution yenathesa, ngoba ubunina bukonke kubhale lapho. Kunento okuthiwa yi-preamble laphaya ekuqaleni, ngizozama nje ukuyifunda, ifundeka kanje ithi, we, the Nazareth Tertiary Student Association, aware of our responsibility before the founder, the Prophet Isaiah Hashem and his successors, and also the MBC, which is Nazareth Baptist Church Ebuhleni, and the community. Isho ukuthi nina njengenathesa niyayazi responsibility enhlalele ngaphansi komqalo wendlela, nangaphansi kwenkosi ilanga, nangaphansi kwenkosi inyanga yezulu loThixo nenkosi uNyazi lwezulu, kanjalo nasebandleni lamaNazaretha nomphakathi wonkana. Lokho kukodwa kuchaza ukuthi uma sebehleli phansi lapha benixoxela, niyatshelwa ngeresponsibility yenu ukuthi njengoba ninathesa nje ningabantwana bamaNazaretha, kusho ukuthini, nisiphatha kanjani. Inathesa-ke iphethwe uNyazi lwezulu. Isignature yokuqala ye-constitution yenathesa yakwasayina inkosi uThimo, kodwa ngizwa emazwini enkosi uThimo isiyifundile i-constitution ithi uma konke lokhu ekubhalwe lapha nizokwenza inkosi inibusise. Liyayizwa lona? Ngaphambi kokuba inkosi uThimo yafunda yaqeda yasithi makonke lokhu ekubhalwe lapha nizokwenza inkosi inibusise. Yasisayina i-constitution yenathesa. Constitution yenathesa eqala yayisayinwe inkosi uThimo. Uthela bese si-amenda ngo-2019
sesiyothula enkosini ngoba kwakunama-clause lapha kwi-constitution yeNaTESA. Insizwa-ke bakumahaye ngizocela kakhulu, ngiyakwazi ukuthi politically uyayazi le nto. So abantu kuqala babebhala i-constitution babevele babeka verbally ukuthi uma uyimember yeNaTESA bakubhala phansi constitution, we are not allowed to be a member of any political party. So sithethe siqala sesifuna ukuyiregister thina formally yasifundwa laphayana, mayifundwa kwasekutholakala le clause yasi-reject because any constitution ekhona lapha eSouth Africa kumele i-affiliate ne-constitution yezwe laseNingizimu Afrika. So i-constitution yezwe laseNingizimu Afrika, each everybody has got a right to affiliation to any political party. So lena yethu thina yayithi asivumelekile ukuba member ye-political party. Ngiyakuzwa lokho. And correctiso wabeqinisile ngokwenkolo. Niyakwazi lokho. Ningivumele ngiphikise abanye nabantu. Phela manje nabanga ngicela ningiphikise. Sivumelekile ngokwenkolo yethu. Sikhule nje sazi lokho namanje nje ngisho ithikithi kwakuthiwa awukwazi ukuba nethikithi amabili politiki nethikithi lomNazaretha. If you can go through the constitution, kune clause, we had to change that clause, Baba Mahaya. Iyathi leyo clause leyo isashofanayo kodwa sifihliwe. Ithi a member of Nazareth Tertiary Student Association is not allowed to be part of an organization. Rules and code of conduct or ethics angekho affiliated nebandla lamaNazaretha. Asasho manje ukuthi you cannot be a member of a political party. Ngizokusho ke lokho. Uma usuphumile kodwa waya ngaphandle, into esuke sesihleba sesisodwa. Siyasibaluleka abantu ukuthi whenever you join a political party, because kulama organization akhona kunezinto eziningi ningayifunda. Kodwa ningafundi ukungcola, nifundi leadership khona, niyabizwa. If ever you join SASCO, whatever khona ngisazi manje ama political parties. Manje kwenza ni join two, ningezi nakho la. Niyabizwa. Ngoba imember yeNaTESA ayikwenzi lokho. Awukwazi ukuthi point of order usitshela ngoSASCO bani nani. Lana nje sisuke sidila ngokwenkolo kuphela. Kodwa abantu ngenxa ukuthi une choice of political parties and the constitution yaseNingizimu Afrika iyakusho lokho. Uma kwenzeka ukujoyina, ungabe usebenzisa kabi ngoba into ebiyenzeka uqala abantu bebethuma ngabe bengamamembers ama political parties. Bese beza nakho la bayofika bedala enkulu eHamburg. Kodwa manje ngicabanga ukuthi civilize ukuthi you are able to differentiate. Yabona mawuphuma esikoleni uye ekhaya kufanele ukwazi ukuhlukanisa ukuthi inkinga zesikole ezasesikoleni ezasekhaya kufanele ukwazi futhi ukuhlukanisa ukuthi if ever you join your SASCO, your EFF, yobani okwe-SASCO hlala ku-SASCO, okwe-NaTESA hlala naTESA. Niyangizwa? Kodwa khona inkolo imile zangishintsha. Ngizama ukuvezela ukuthi abaqala ababekhandele le-constitution babeke kangakanani ezwini nasemthethweni wenkolo. Uma ngawuyimember yeNaTESA, kusho ukuthini? Kusho ukuthi we custodian or we ambassador yama-values and ethics nama-laws and sub-law of ibandla lamaNazaretha. Ngakho wena njengoba ngithi uyi-custodian noma uyi-ambassador, umele ukuNazaretha lapha enkundleni lapha eyuPresident and nakubantu nakwi-community nakuyo yonke indawo uyi-representative, uyi-ambassador. Kufanele uma uyilunga leNaTESA ubonakale nje noma uhamba abantwana benkosi ukuthi lo mntwana afana nabanye abantwana. Uyabona sinabantu esibaziyo, ngiyabona namhlanje umthetho
right. Babu Spear ngaleza khathi izinto zasekhona banathesa wawuba nenkinga ngisho esabatheni uma nje ungagqoka ishete ilento leyibhuluko elimnyama uba nenkazi ukuthi ufundele lokho isheti elimhlophe esizweni ukuthi ufundele lokho kwakuningi kwakuwabantu bomthetho safika abantu kodwa angikusole bafika basimolda ngenkolo basikhanda ngenkolo sayimela inkolo sakhula ngama-ranks enathesa like ayikho irank enathesa engakaze ngibe yona ngaba imember yenathesa nje general ngaba ubuholi ibranch ngaze ngahamba ngaqelisi so ngiright nje iconstitution noma usebusungulele ngiyazi ngekhaya till today mhlawumbe nga 10 years ngaphuma 2016 la so ngoba 2000 namhlanje 26 I mean that is 10 years by the way ngafunda khona la seliyahlezi ngamanje aqala ama guest abe introduce cela ngakwenzi kulabo Dr. Mahayi cela ba introduce nezo ngangright malayikhaya bathi bona balethatha iprofile yabo i-guest iqala kubona umuntu ointroduce aqala asho ukuthi ufunde yenzeni inamapha ama skills and is here to on which topic yabo so standard asiyo ngasingezi yabona siqala i-functional science new art building yabo kwa aba ihambe yazi ngamanga ukuthi kwaba abantu base-Howard ababo-5 that was 2010 kwaba ama-visitors bese kuzothi abantu ababekhona bakule thimba lase-SOS by the way umlando ke lo soxoxa ngelinye ilanga ukuthi kuze nibe semasukwana kwaqala kanjani actually thina sasinethempeli la Baba Mahayi lalilana e-Alexandra thema kuhlukana ibandla ngo-2011 umuntu owayemhlambulula khona waseyangale so thema yangale sasesihamba somconfront sahambana safika samconfront sambuza ukuthi naphi sizukuphi wasitshela ukuthi hayi uhambile sasesisuka-ke saqala sayidamini laphaya epark sasuke epark sasesiya lapha phezulu twasaphethe ukumede umhlambululo so umlando lo kumele niwazi angibuye lapha ukuthi kusho ukuthini kuwo umntwana weNazaretha kumele uyiphathe kanjani sike saba nabantu la sengeke uyiphatheni kwenu sike saba nabantu la eBrechini noma kwanathesa ababekipita yangizwa asikwenzi lokho anibuyezi yangizwa asengikhuluma khona ngqoke manje ake ngabakhamera yazi kodwa bengizohamba nanje lento Baba Mahayi ngoba ngisekuyiphatheni kufanele ngeke ngikho ngqo ukuthi kusho ukuthini ngiyiphatha kanjani saba nabantu ababeba yilo mhlobo ngozamazi sihluphiswa kanjani kodwa bona abaphila kabuthungu yangizwa ngani niyakuthola right khona abaphila kabili right usisi ngapha futhi ngapha nayizwa lo yeah sengitholile nangizwa yeah so akuvumelekile moyo member enathesa ngizonitshela ukuthi why masifika lapha siyahamba niyabona lapha yana ePheki mawudlula fika udlule eDSLT ngisho khona lesena la resiqali yayinama officer kwa housing so masihamba lapho sihamba nobhuti bethu sazi ukuthi badala Mahayi Dr. Spear naMshumayela masihamba nabo sizwa abantu bethi ngilokhu ngikunawakhama kodwa ngizoyisho